Mbukile, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolo hlelo igama lami ngingusithembiso ngwakandlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela le channel cofa subscribe. Kanti uma ukuthi usubiwe kwesibili ngikubingelele futhi ngikwamukele ohlelweni. Wembukele uzogugela ejele wesilisa ogwetshwa udilika jele abathathu ngokudlwengula aphindelele ingane yakhe kusukela eneminyaka 5 kwaze kuba uyayikhulelisa isineminyaka engu-15. Kubuka ukuthi le ndoda eneminyaka engu-49 ubudala igwetshe inkantolo yesifunda sase-East kuleli sonto. Kuthiwa umsolo uqala ukugilela emgilingane ngonyaka ka-2005 ngesikhathi ihlala nomgilo emuva kokuba ahlukane nonina wengane. Kuvele ukuthi ngo-2007 umgilo noyise bathutha East baya kohlala embala emgingidlovu nakhona kubika ukuthi lo wesilisa waqhubeka wadlwengula ingane yakhe isabisa ngokuthi uzoyibulala uma ike yaxoxela abantu ayekwenza kuye. Le ndoda igwetshe ngesikhathi iNingizimu Afrika inomkhankaso wezinsuku ezingu-16 olwa nodlame olubhekiswe kubantu besifazane. Ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uthe bazoqhubeka babeke oqhulwini amacala athinta abesifazane nezingane basebenze ngokubambisana nophiko lokushushisa. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Usale kahle.